uNkulunkulu okuphila Jehova namandla ngongcwele ngiyakhuleka Nkosi amakhosi Jehova namandla mkhosi abeka uNkulunkulu ongcwele ngikhuleka amandla Nkosi amakhosi nempumelelo. Abagulayo bese bayaphila Nkosi amakhosi. Abafuna umsebenzi, labafuna kwakha imizi, kuvusa imizi yakubo. Abafuna ikhundla emsebenzini, amathenda, amabhizinisi, mhlawumbe esithunywa, mhlawumbe nedlozi. Ngiyabakhulekela abanenkinga amabhadi namasha isicitho ekhanjwe emzimbeni. Nephupha badla babe bangadli Nkosi amakhosi ephusheni. Nephupha la abababone ephusheni. uNkulunkulu okuphila ngiyabakhulela bonke labo bantu abanenkinga. Abafa njalo ekhaya kubo, bashishwe isipoko namlambo ngidukoloshe. Moya emibi esicitho, moya mabhadi, moya imasha ngikhulekele egameni lika Jesu. Impela Yesu wemhlaba uNkulunkulu ongcwele kunamandla. Ngiyakhuleka Jehova ngicela umsamo wami ukuthi ngobe muhle. Khanye kakhulu nasekhaya ngingalahle ekhaya ngikhumbule njalo njalo Nkosi amakhosi. Nembona ekhaya ngiyamkhulekisa ukuthi bakube njalo uzephakade. Amen. Ngikole khona ekhaya ukhuluma komthandazo mina P30 eMpumalanga ngeyi6 zika May. Ngicela ngibone khona ekhaya uphuthume lapha eGoli uthole Mr Shabangu ubhuke kuyena ethi ngicela kubona umthandazo zamini uzohlola uzothola iwasho uzokwazi ukuthi impilo yakho ngibone khona ekhaya akaphela ngamandla ngibone khona ekhaya. Futhi mina ukwazi ukuthi ekhaya kusekhaya manje ekhala kini ngibone khona ekhaya kunamandla loza anamandla ngithi ngibone khona ekhaya ungagive up. Ibuye lende into yemali lapha kumina ngikunikeze into eyenza imali ikuthanda. Imali ikhandwa ngomuthi ngibone khona ekhaya. Ligqwala libe nemadla lakho ibhisi beningi amathenda avuleka ngapha nangapha umsebenzi uvuleka ngapha nangapha uthandwe ngapha nangapha ngibone khona ekhaya. Hlonipheke ube nesithunzi. Ngaveza ukuthi la social media sivela ngoba sekuvuma lesikhatha namhlanje singavela kudala izomsaka bezingavezwa ngibone khona ekhaya. Siyakhonga ukuthi uma umncane uyangena edlozi, uma umdala uyangena edlozi ngibone khona ekhaya. Nethi sebaningi kakhulu abantu abangena ngamadlozi ngibone khona ekhaya. Mangabe uyagula uye esibhedlela, uye ekliniki. Mangena abantu abadala landela into abakutshela ukuthi yenza. Ungene emanzini, uphahle, uye epophomeni, entabeni ukhuleke uvuleke isithunywa sakho. Akusini nonke elibizo lokuphi ekulapheni. Abanye kuthi mhlawumbe isithunywa sabo bakuthule basebenze. Lento yemimoya into yesimo samadlozi ikhona nje even eBhayibhelini ngibone khona ekhaya. Nawo nabantu abadala kufuna usho ukuthi yini oyibona emoyeni. Ubone into engiyo ngibone khona ekhaya. Inkosi kubusise umthazamini khona ePT Mpumalanga mawufuna mhlawumbe isithunywa sakho fika kuyena ngibone khona ekhaya. Ngabuka umzimba, buka umsebenzi wami. Inkosi kubusise ngibone khona ekhaya. Salibethele ekhaya lakho. Ngasina ukuphinzi yakho ivele inhlanhla igeze ikufuthe ngiphumelelise ngokwesintu. Inkosi kubusise umuzwa wakho ungema ube namandla. uNkulunkulu ahlela utho konke okukhona emhlabeni kodwa uNkulunkulu. Whatever you are khona ngiyabingelela kakhulu. Noma sengikhohliwe Swaziland, Botswana, America, Zimbabwe, UK, Maputo, South Africa wonke ngithi bandle bami ngithanda kakhulu. Ngithanda mina. Kube ungibheka lapha TikTok ngikhona ku-live. YouTube channel ngikhona ngibone khona ekhaya. Inkosi kubusise Jehova khanyisele angeza amandla. Ngiyathokoza. Nanga umsamo ngenhla ngokukhanyisela ngibone khona ekhaya. Yenza into isho ngabakini. Khohlwa ngabantu. Abantu hlezi bakhuluma. God bless you. Nangidinga ngibone khona ekhaya. Siyahlola online. Asinankinga ngibone khona ekhaya. Absa ikhona. Side Bank sikhona. Inkosi kubusise. I love you. Thank you. Oh yeah, uzwakele bagubhini abanomhlaba. Maye babo.